Wengenza ukuthi nginibekele namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video kama ngumsizi aka inkosi yohot. Mina ukuqala ngale channel iqinisekisa ukuthi uzosubscribe uthola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Ke ufika kabuhlungu owesilisa emva kokuzishisa ke nendlu. Owesilisa uqale ke wazi noma ke wakhiphela izingane zakhe phandle noma ke ngaphandle kwendlu ekhala ngokuthi ke ubemthanda noma ke bethi kuthiwa ke ubethi Bengimthanda yena eqede ke wazinqoqisa nomuzi ke phila. Ufika kabuhlungu owesilisa ngemva kokushisa nendlu yakhe waze wafaka endaweni yaseJerome ngokusho ke kowezumlisa uthi ke ubekhala kakhulu ngobudlelwane ke bezothando bakhe hleze ke ibona ke imbangela. Abantu abaningi bathinte kakhulu endaba ezinkundleni zokuxhumana bakhuluma ke ngaye nangomunye uthi ngcono ke ufe kahle yedwa washiya ke izingane. Nangomunye uthi ke the danger of ukudlisa ke indoda ujike ke uyifebele liyingozi ke idliso wayesethi ke bhasobha.